Yazi Dlamini izinto okwazi ukuzenza ziyangimangaza kwesinye isikhathi. Cha, ngisho phela Dlamini ngoba umkhulu. Dlamini mkhulu umkhumbi kaNoah. Uyacabanga nje ukuthi zonke lezi zilwane ezayigcwele emhlabeni zakwazi ukuthi zinele lapha emkhumbini kaNoah. Hayi cha, umkhulu ngempela umkhumbi kaNoah. Uyazi Mahewu umuntu odla lamaphilisi kaMaxwell. Umuntu wrong. Uqonda ukuthini Dlamini? Hayi lutho. So Dlamini inyawo zakho zenza nini kanje? Zibheke kwakho. Hayi ngibuza phela ukuthi uDlamini uya nini kwakhe? Hayi angikuqoshi. Phela nasehotela kune check out time. Hayi khululeka. Sengizohamba nje maduze ukuthi kunomfana engisamlindile bengithe akangehlele no Brandwood no Khavela khona ngizofika kumakhuzwayo ngiqondile angithi uyabona. Hawu Dlamini usungaze usonkele ukusuka kwami uye kwakho. Mase kuthiwa iminako okumele athathe amaphilisi. Wemahewu ngizobe ngingaswenkeli phela ize nje. Ngizobe ngiswenkela umngamo. Mahewu wakwambona umngamo ukuthi muhle kanjani. Mahewu uma unomfazi omuhle njengomakhuzwayo endaweni awukwazi nje ukuthi ube indoda ebudedengu. Kancane fanele ube umkhumbuzo ukuthi uyijongo nawe. Hayi yena impela hayi ukhona umakhuzwayo. Kwesinye isikhathi ngiye ngiyibuze nje ukuthi wamthola kanjani enje yaya wena unje. No offense Dlamini. No pain Mahewu. Hawu Dlamini uyangishaya ngisho sengisay no offense. Phela Dlamini no offense usho ukuthi lokho engikushilo Dlamini bengaqondile ukukweyisa. Angithi nami ngithema ngiqeda ukushaya ngathi no pain. Lokho kusho ukuthi bengaqondile ukuzisa ubuhlungu. Hayi kahle la Dlamini bengilethe ifoni umakhuzwa ukade ifoni. Wemahewu ngiyezwa kuthiwa wena emsebenzini wagcina kale ngathi ngithatha uleave. Hawu konje Dlamini ubuthe ufuna ngiyodila nalomuntu ohlupha usanda. Hayi ngisakuyena ngisakuphezulu kwakhe. Abe yini lezo ngezomuzi? Asizame ukushesha khona sizokhava sesizophuma isikole. So bathume wena udila nalebhule. Indawo bengekho niMaxwell. Ungabaza amandla ami yini? Umuntu ufanele benawo amandla. Kuze umuntu ezowangabaka. Uthini Sanda? Uthi mina anginamandla. Awu nani? Anginamandla. Uzile kusho lo wena. Akusho mina. Hey mana lapho wozala. Wozala. Wenzani Mahewu? Woza sir. Khona uzobona ukuthi ubani ongenawo amandla. Woza. Hayi bo Mahewu. Khuluma kakhulu. Kodwa kulwa jobolo. Oh, nanga. Ingane leya noma yi-security? Hey, ngikhuluma ngami lapho. Phendula Mahewu. Hayi ubuze thina sobabili nawe ubungaphendula. Oh wena. Uyela umuntu ke lo ungibezelela. Lalela Mpembe. Ngiyacela uyeke ukuphuca ingane ukudla. Sanda, sami. Hawu. Kanjalo nje? Hayi. Bese ngumtshenile ukuthi akayeke ukuthathela ukudla. Ube kuyena into ade ngiyizele la. Sanda, asami. Kanti ke njalo ngeke uphuca umphako. Uzokwenzani ngalokho? Okay. Hayi, at least mhlambe ungathatha noma uhalf. Hayi. Well, kahle kuwena ukuthi uzodecide kanjani uma ukuthi ulandile ngalelo suku. Mhlawumbe ungasithatha sonke. Hey man, fuseka wena. Lesa yonke imali oyiphethe. Hawu. Njomba.
Hawe. Malume. Hayi Mjomba. Wathini usisi ngokuhamba udlala ugqoke uniform? Hayi malume bese ngihamba ngisuke ngabandezelwe lo bhodi lo. Hayi Mahewu, yekela umntwana ahamba oshintsha uniform. Hayi okay hayi. Hambe uyoshintsha i-uniform. Ngani impela? Hayi. Cha bhuti mncane. Mjomba, hamba. Hey, njalo mina nomalume wakho sabangani. So Maxwell. Umshana yakho lo? Ya uyena, ilo ozala usisi wami lo shadene osematekisi uMbathi. Hey, wababiza yena ngamagama engathi ngiyabazi bonke labantu. Sanda asa Hey, uhamba noSanda? Ya, hawu, usengibalekele. Yini akayile nesikoleni? Hayi, besihlelele nje naye ekhaya namhlanje. Oh, TV my dad. Oh, fonela nge-TV my dad. Yamini. Hey, zimbe indaba. Yini kwenze njani? Hey, shuthi uMaxwell uboleka imali la ezalayo. Mahewu. Uzohleba la? Hayi cha, angihlebi. Ya, kwenze njani? Qhubeka. So uMaxwell la uboleka imali ezalayo kubantu. Manje akasakwazi ukuyikhokha. Mahewu. Ubuphikani mangithi uzohleba? Yini obuyiphika? Hayi, ungiqolele Dlamini. Mina indaba zabantu ngiyayithanda ende angiboni nje futhi ukuthi ngingakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Elelani bo. Dlamini. Dlamini. Wo. Awuzofuna ukushaya umuntu nomesela kwami. Lo muntu kwethu imali eshisiwe. Anginandaba lokho. Engikushoyo ukuthi mina ngeke uzugijimisa uzoshaya umuntu ufuna umshela kwiproperty yami. This is your property, is not your property. I tell you what I want, Yeah. This is your property. Awu. Umkweleta malini kanti lo mlisi? oh 1005 rand. Imali engaka? Yini mokwenze njani kanti? Shuthi ngaboleka u200 rand. Wasulokhu uzala kwaze kwaba 1005 rand. Yazi njani? Khokha umama kuqala khona ezoyeka ukuzala. Bese ukuthi inganeke vele zisencane ayizali. Uzobe usuyikhokha ke nazo kancane. Hayi, right le show Mahewu iqale nasegcineni lo part nendawo ngazi kwenzakalana. Kanti Mahewu. Molweni. Kunini ndikufonela? Oh, ifona yami silent, yes. Hayi inana sister xoke ngisaye mall. Mahewu, awuzosi-producer? Oh, hayi. Usisi wami Uzo. She's my step sister from my stepfather's side. Nami bengingazi ukuthi Hayi Mahewu, too much information. Mina mama bangibiza uMaxwell and I can treat you well. Treat me well. Usebenza phi wena? Sebenza. Oh, mina mama, I'm an interpreter. Okay, uqashwe yeyiphi ke icompany? Angiqashwa ngandawo. Ngiyayisebenza kinama business ami. Entrepreneur. Oh, nalokho ngaba ikhona just for you. Hayi, ngimoshela ixesha apha. Mahewu, bese ngiphekile ne. Ndiyenzile inyama ina 20 rand 10 sonke. Niyambona dlala hard to get. hayi lo ubukeke edlala i-never find. Ke ngakho usuke wazenza into enemali eqala lizisuka nje. No, phela Dlamini intombazane ishelwa ngamanga. Ene futhi angibonakali ebusweni ukuthi anginayo imali. hayi no. Bhaliwe. Kuyabonakala nje ebusweni bakho ukuthi imali ayikho. And futhi engase kuthiwe kuqhamuka iphara lana, ngeke lize likucele ngisho ukucela imali. Lingavela nje likumeme lisasambeni soqubula izinsimbi lapha yani. Mahewu. Too far. Kodwa nje nawe Dlamini usukhuluma ngathi mhlawumbe ubungamthola lo mntwana wamahewu. Kanti ngeke uglama luyani. Mase zinihlulile izingane niyaqala nihambe niyipenda niyibiza ngamagama. Mina ngudlamini uyinsizwa iphelele mina bengayiginqa le ngane. Usinelani?
Yini esengisayo into engishoyo? Yini esengisayo? Yabona mrafana bami ube uMakhuzwayo akekho. Bengizoyishela le yangane mina inqobo. Weli. Kathi ingane kwane. Yini fusa. Phela. Ngizoyishela le yangane mina yazo. Ngizoyishela inqome bese ngiyatshela ukuthi bengidlala ngiyale just to prove the point. Dlamini singabheja 600 ngeke. Wosa. Akekho. Maxwell, uzokwenza kanjani uma uzwe emqomo uDlamini? Hayi, ngeke azamqoma ngithi mina ngineplan. So iplan yami ikanje. Wena uzohlohla usisi wakho ukuthi angamqoma uDlamini. Bese ke ngikwazi ukuthi ngiwine lo 1200 kuDlamini. Ngithathe 1000, nginikeze uRazo, wena bese nginikeza 200 rand. Oh, smart. Mana Maxwell. Yeah. NoDlamini nipeshe 600. Yeah. Uhlanganisa u600 no600 kuba 1200. Uyazi angisi ukuthi lo munye 600 uzoqhamuka kuwena. Kanti wagcina kabani esikoleni? Damn it. Okay, it's fine. Ngizonikeza uRazo 400 rand, wena bese nginikeza u200 rand. Oh, okay, good. Ugcina ungangiphendulanga. Wagcina kabani esikoleni? Awukahle man wena. Hey. Shamadama namanzi. Hayi man. Ngibalekelani ngoba ngumkweledi mina lo muntu. Mele ngeke lento yokadolisa amaphathi abantu. Uyabona ke la uSpeak mixile noDlamini. Ingane yabo le. Kuyacaca ukuthi uDlamini usewinile and wena usukweleta uDlamini uphinde ukwelete noRazo. Kanti njani lengane yakini? Uyazi kodwa ngisblame mina. Imina obe wrong ukucabanga ukuthi khona into esile lapha kini. Ya hayi nami ngivumelana nawe lapho wena ungasile kakhulu. Hayi. Ngisho phela wena oqalile wathi ekhaya sisile. And moke wangishaya nje. Ngizomtshela uRazo ukuthi ucashela kwami. Hayi, kanti ngeke ngishaye my friend. Wemadoda. Wena, bangitshela ngomuntu. Abeli komthetela. Hawu, seyazi bengithi ulazi. Khonsiswa. Hayi usehambile ubuyele eRes. Nayi phone yakho. Engikhokhelela isikweletu sakho kuRazo. Lokho kusho ukuthi wena usukweneta mina. Ungikweneta u1605 rand. Hayi ngiyabonga mngani wami, ngiyabonga. Kuhle. Mama, Wedlamini ukephi? mina ngisemva kwendlu. Udlamini wangenza isilimo. Ngila emva kwenu. Hayi wena mama ngingakulo omunye umva kwendlu. Angithi mama indlu emva kwendlu. Oh, hey, Hazel. Hawu, shosho. Ekuse. Ziyajumpisa le impahla engiyigqokile kusize nje. Kancane. Sijampisa kancane. Lethu njalo ke. Mayo, wenzani? Uyakhamba. Kahle wenzani la? Hayi, I'm just chilling. Uphezela ngesitolo. Ekusesani. Kuntango yakho yimi uzofuna kuphelezela esitolo. Nginikeza 5 rand. Ahe, she pride uyawudinga lo 5 rand. Hayi. Hey, vele kade ngilindile nabantu lana abaqhamuka. Kanti namhlanje bengifuna bengibone kahle. Ngizokuphelezela nje uye esitolo. Hayi ngoba ngifuna lo 5 rand wakho. Oh, so ufuna 5 rand. Hayi, awuzi. Ayo, im. Ukumbona umuntu uthi mambulo ubona thayilo uphisa ngetoilet ngempela.
Plus la uyambona ngempela ukuthi uphisiwe kuye toilet. Ugazi nje ukuthi umuntu akayingani etoilet. Hey. Uthini wena? No, usa Ubani obuke ke phiso ke toilet? umuntu uzongishwabanisa. Dlamini, my best friend. Yeah, Maheo. Sanibona ka. Yeah, Bucks. Yini kwenze njani? Nashalazelana no Bucks. Hey, ngisuke ngathi ufana nomuntu ophisa kuye toilet. Wakuyeka. Wangakushaya. Hawu mina bengizokudokoza. Hayi Woka. Ukijima uza la ngoba ubalekela uBucks ofuna ukukushaya ube umdelelile. Maheo. Awuzokweyisa phela abantu bese ucabanga ukuthi mina ezofanele ngikuvikele. Mina Maheo ngeke ngikuvikele uma abantu befuna ukukushaya ubeyisile. Anginami ngiyakushaya uma ungeyisile. Pho ngizobelanike nomona. Awu Dlamini, usho ukuthi ubuzomiyeka nje angishaye. Maheo bengizomiyeka korobhe ngawe phansi. Bengizomiyeka Maheo akorobhe ngawe. Phela inkani iqedwa induku. Ho inkani iqedwa induku. Ngoba inkani iqedwa induku. Yeyani inkani. Ngoba inkani iqedwa induku. Ngabe siyabashaya thina manje sesaba asibasaba angibasaba abelungu. Uyakephi Dlamini? Ngisangala la emkhosheni ngiyokha umuthi wochatha. Mphela ze. Hayi. Ngekulunga Dlamini, abantu abaningi abakangiboni phela namhlanje. Uyabona na ukuthi ngiconsa kanjani. Hayi kulungile. Yani inkani. Ngoba inkani iqedwa induku. Dlamini hayi, sengiyakuphelezela. Bucks, angimina othela nobuso engathi uphisiwe. Angibuza ukuthi uthi mana lapho Maheo. Hawu. Hey. Pho wabaleka manje. Ngingamuseduze ukhuluma ngezandla. Kuyakhulumeka kila ulapho. Ngithi mina angimina othela nobuso engathi umuntu ophisiwe. Ubuso mjani? Hey. Uthini wena? Ufuna ukungena nawe? Ngizothi uma ngiqeda ngalo ngize lapho ngifike ngugwaze nawe uyazwa? Ngimzwile umfana uthe umfana unabantu othi uma ubabuka ubone ngathi bafuna ukuya toilet. Wathini wena? Wathi mina. Bucks, kube misunderstanding yonke lena. Hayibo Maheo. Ezokhuluma isingisi udede nganje unexpectedly so. Ngiyaphinda futhi. Hey, yazi sengakakulu wethu madoda. Konje. Sondela ngiyakwazi. Khona mina ngiyakubona ulazi igama lami selilonke. My name is Bucks with 2 knives. Oh. Ha! Yes. Babuya ugesi. Sure Maheo. Hawu. Kanjalo nje sekuphelile. Yeah.
Usubuyile ugesi. Imali. Kanti sonke lesi sikhathi uyangijaha nje ubekuwumdlalo. Hayi uvuza ukuthi ubuzongishaya. Ya bekumdlalo. Kodwa ube ngikubambile. Habe ngizokushwabanisa. Nokushaya impela Mahewu. Sho Ani ngome kuswela la endaweni. Dlamini. Mahewu, asambe. Asambe. Ha. Dlamini, yini kwenze njani? Hawu, nangi lo mekuswela. Hey Mahewu, kunini ukufuna lokhe? Letha la. Hey. Dlamini mfowethu ungixolele ngalokho kwenzeka eqaleni. Khohla. Asambe. So, madoda, akekho ozongincoma ngeimpahla zami ezintsha zaka Woolworths. Woolworths. Hayi Woolworths. Wakwathenga khona. Cha. Nibhizi nje nifundana namagama thina siyathenga. Madoda sa. Dlamini, kunamakhekhe engicanga thasala lapha kwakho. Awadlanga? Hayi, Hey, ngcono. Waphela bekwama space muffin.